Sanibingelela emakhaya ababukeli beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihle with your girl uRoomza. Today sihleli nosisi omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? Sawubona sisunjani? Ngiyaphila nawe. Ngiyaphila. Usisi ubani? Ngicela abengelela abantu basemakhaya asho ukuthi udabukaphi. Ngiyanibingelela emakhaya. Igama lami wakantuli. Ngidabuka le intabeni zakaHlabisa. Intabeni zakaHlabisa. Yebo. So namhlanje ke ngoba uhleli esihlalweni sokuthi sikhipha izimfihlo. Imfihlo yakho ngabe ithini? Hey, imfihlo yami ilana ekutheni ngihlala noRoomza eRace. Okay. It's been 3 years or isifolo nyaka. Bethandana nomuntu wakhe wathandana naye for the first year siqala ukufunda esikoleni sizohlala sewubo roommates soba-2. Okay. Manje uRoomza bebe right nje benomuntu wakhe bethandana kahle enemali namabhizinisi nayo yonke into umenzela yonke into. Kodwa lo muntu wakhe ubenokumhlupha ngihlezi ngimnikeza ama-advice ngaye ukuthi kumele enze kanjani amphathe kanjani. Kwase kwaba khona la kancane khona bengimbuye ngimphambanise khona endleleni uRoomza because benginako kuba nomuntu uthi hayi yena kuyi-relationship yakhe izinto zihamba kahle nje kodwa nje zami ziyayibhedela. So kubuye kubhede ukuthi ke nixoxela abangani. Hayi kona ngathi kuyinto engekho right. Manje uRoomza angani mangizothi unesinye isilula yini bevele nje ahlala isisu bese ngithi hayibo uyazi nje la iRace ukuthi umuntu okhulelwa akahlali eyikhipha lento wena uqhubeke nempilo uqhubeke nalo uzomluza ngokumluza futhi masumithi. Manje wena umkhuthaza ukuthi enze lento naye ayenze. Because ubena ukuthi ngenze njani ngizophuma lana and no boyfriend uzovela ngeke mase ngimithi yabo. Wena ekumkhuthaza ngiyanika iclue. Okay, wena ekumkhuthazeni wakho ngoba nale ngqondo ukuthi ufuna umuntu wakhe noma ngoba uyamkhuthaza nje into ongayenza ngawo. Oqala nje mangikhuluma iqiniso. Oqala ngangibona ukuthi une happiness ugeli. 2 mase mithi lama groove eswashaya na ngesisakhona ukwashaya naye. And nasesikoleni uzovela drop out yabo. So wawulwa nehappiness yakhe. Ngangilwa nehappiness yakhe nemfundo yakhe. Because ubezo drop out esikoleni. Yo. Kwaso kwesibili kwanomuntu ovukayo ukuthi phela nami ngiyamfuna lo guy. Ngoba uthi ke na isinye sakhe besilula like ubemitha akhiphe. Mhlambe usekhipheka ngakho. If I'm not mistaken usekhiphe ezu3 for the same guy. Yes, for the same guy. Okay. Kanti uGuy ingane uyayithanda akanayo ingane. Wayemthembisa ukuthi nje uma ngasuthiwe nje uyamitha manje sithando sami na kanjani ngiyovela kini. And then wabona ukuthi wena that's your cue. Ngabona ukuthi ayinayo ichance kumele ngiyibambe yabo. Okay, manje nihlanganisa kanjani ninike lento noGuy? Yabo last year kwakuyi birthday ya Geli, kwakuzoba birthday ya Geli. Okay. So uGuy wasakhulumana nami efonini wathi hey Zama I need your help. Nathi mina okay yakhuluma wathi ngifuna ukwenzela uNontandi surprise party. So ngicela ukusebenzisana nawe siyiplane le party siye hotel. Njengomngane. Hayi ke ngayithola kanjalo ke inamba yaGuy yabo. Sayiplana ke iparty sahlangana lapho kusiloko esibana senza yonke into lapho ke. Shuthi ke ngifike ke nje nami ke phela uma unabantu abafuna into kumele uyiqale uyisebenzele ngifike nje ngiyimisele ke ngoba noGeli bengala ngithi ayiqoka lokho into ubona ukuthi hayi lo ayimfithi mos. Manje lo girl lo munye akasabonini ukuthi ngathi ngiyabhayiziswa la. Hayi bengaboni bandla kusiyami umuntu nje uthembile kakhulu nangokuthi sinesineminyaka vele. Yo, okay. I-confession ithini? I-confession ithi ngifuna ukumxolisa kumngane wami ukuthi sengimshaya emva kwendlebe ngithandana nomuntu wakhe and ngina 3 months and ngina 3 months umuntu akufuna ukuyovela ekhaya ahlawula umntwana umese yalobola. Yazi lento ichaza into enkulu ngabangani ngiyaxolisa ukuthi ngizowenza isifundo ngawe ngomngani. Ngumngani uyamitha uyazi ukuthi ke na uGuy uthe uzomthatha masemithile kodwa wena ubhizi uthi ke nayi flash. Kodwa ke wena usuthola ithuba lokuthi ke na mawuhlana lo Guy lo uyamithela uselobola wena. Ngiyakuzwa. So imake umthemba kanjani lo Guy lona ngoba phela bethandana noRoomza wakho.
Manje sizothandana nawe. Wazi ngani ukuthi ke uzokushiya futhi ahambe ufocus komunye? Ayi, yabona nje kulokho engimhambayo. Ugange kazayo ndawo. Phethwe yimina usesandleni sami, sentendeni isandla sami uzwa ngami. Mangithi agxuma akabuza ukuthi hayi uyagxuma. So yo, hi. So tell me, uGuy ukade ahlukana nosisi noma ke nanijole ekhona nosisi? Sekuna banenyanga ezo3 behlukene. Shivela denjole esakhona. Ya. Wasuya kuloko kwakho. Hayi phela into uma uyithanda kumele uyisebenzele. So umngani ke masumtshela le ndaba ukuthi wena umshaya ngestina and uzoshada, shuthi uyena umphuce umshado, wamphica yonke into, wamphuca nezingane. Ucabanga ukuthi uzofila kanjani? Hey khona kuzoba nzima kodwa kuzomela amkele. Amkele. Ya, kuzomela amkele because uyaphasa vele nasesikoleni yabo. So impilo ke niyaqhubeka. Izoqhubeka nempilo kuyena. Angeke izimise umuntu wesilisa impilo. Nansi yakho nje wayilwela wazothola lo umuntu wesilisa. Wazi wayangimama. Phela mama umuntu esifazane kumele ubalansisa ngithi yakwazi nawe lokho. Hayi. Ake simfonele usisi. Simuze ukuthi uzoyireceive kanjani le. Ukuthi umngani, umuntu ade emthemba ekhuluma naye. But lokho kuyakhombisa ukuthi ke naye yabo, shuthi ke nami mawunomngani fanele uxoxe into ezimbi ngomuntu wakho. Ngoba ube ungambeki futhi kumele ube wash. Because kuba engaxoxeli lezi indaba ezingaka. Ey'depha ya. Ngabe anikho la. Hayi ngaba sikho. Hayi. Ake simthinte ubhuti usisi, sorry. Ake simthinte usisi. Simuze ukuthi yena uthini ngalolu daba yena. Okay. Asimthinte sizwe. Hello? Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la waka Blaqlife TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma. Okay, ngihleli nosisi lana othi uRoomza wakho. Eres besacela ukukhuluma nawe. Anginankinga. Okay, bamba. Unjani nontando mnganami? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Bengicela ukuxolisa lana ngiphinde ngiconfess ngabe khona inkinga. Anginankinga kakhulu. Bengicela ukuconfessa la ngisho ukuthi uGuy lo kade uthandana naye. Ngithandana naye manje futhi ngimithi inenyanga ezintathu. And ufuna ukuyovela ekhaya for ukuthi ahlawule ingane bese yalobola mina. So bengicela ukuxolisa. Usho uGuy lo mbrana indoda yami. Ya, lo kade uthandana naye nje inyangeni edlule. Wena uqhaza ukuthana naye. Yebo. Bengifuna ukuxolisela into efana naleyo. Ngobani? Hayi phela nami ngathatheka phela uGuy nawo ubona ukuthi unjani futhi nezinto ebekwenzela zona nje. Nami bengiba nojealous so ngiyaxolisa mnganami kakhulu. Kanjani? Because uyazi ukuthi zonke izinto ngikutshela zona ngoGuy wami ezimbi nezinhle hlezi ngikutshela kodwa wena uthatha isinqumo sokuthi uthole naye. Hayi ngiyaxolisa kakhulu. Akusiza uxolisa, siza kuphi? Because vele usuthana naye. Yini inkinga? Cha phela bengeve nje ukuthi ngifuna ukuxolisa kuphela bese ngifuna ukutshela iqiniso nokuthi wazi ukuthi uye ekhaya. Uma ungakwazi ukuthi ube khona bengicela ukuthi ube khona nawe uzongilekelela. Shuthi umngani bethu vele akusekho vele. Futhi akho xolo engizokunika lona. Hayi okay ngiyabonga. Sawubona sisi. Yebo njani? Ngihleli nomngani wakho la, akakhombisa ukuyisola ngalento ayenzile. Ucabangani ngomngani ke right now after ekutshele lento akutshele yona? Kuningi because angisathembi muntu njengamanje. Because ke ngizwile engitshela ukuthi ke na kuneyinqumo wayithatha u-encourage uyena ukuthi uyithathe. Ey'ningi futhi kakhulu. So
So manje uma ubheke emuva usuyabona ukuthi ke na bekuba islimi. Bekuyimi kakhulu. So manje Vele bezenzela vele ngayithandayo. So manje kuzokwenzakalani ebunganeni benu? Angiboni ukuthi uzomxolela. Awuboni uzomxolela? Angiboni. Okay. Kodwa ke sisi siyabonga kakhulu ukuthi usiphi isikhathi sakho ne? Okay, ngiyabonga. Okay, bye. Sis. Ngiyakubuka nje uyakhuluma, uhappy. Ugela uhappy uzuyamema. Hawu ngenzela phela ukuthi ngisisuguilty kumina ukuthi useyazi. At least ubengazi at all. But manje useyazi. Ngisusuguilty kumina. Ususu guilty kwena kanjani ummema emcimbini owazi ukuthi ke na umlimazile kuona? Ngenzela ukuthi amuve on. Yabo? Akwazi ukuqhubeka nempilo. Yo, hayi ngoba ngikujaja yezo. Kodwa ngiyakujaja futhi. Hayi ngoba ngikujaja kodwa ngiyakujaja. Because I believe ukuthi ke na ngisho noma sikhuluma naye efonini ngimuza indlela phansi ngayo. Ukuthi like ubone mase ushawa imicabango izinto zenzeke. Shuthi sekuyabuya kuyena ukuthi hayibo. Olalongi. Kanti bekuyisitha. Okay, athini ke ama plans no guy? Yabantu bangimfonela ngimtshela. By next week ekhaya isihambile already incwadi ekhaya. On Sunday bayezo malume bakhe ziyeza nenkomo. So kuzobe kukhalulilili na kanjani? Hayi no, kodwa ke siyabonga ukuthi ke na umtshelile kudaba. Ya nami ngizizwa ngihappy because benginemthwalo nje omkhulu. Ngathi khona umthwalo osukile emahlombe. Usukile emahlombe akho. Hayi, nayizwela ke bebukele emakhaya beBlaqlife TV ukuthi ayikho into ekuthiwa umngani. Ungathi umngani uyakusiza kanti ukulahleweni. Ngathi ukuthi ukhuluma naye umtshela ngenjabulo yakho kanti yena ubona ukuthi le njabulo ifanele mina. So be careful ukuthi uyisharisha nobani indaba zakho. Ingakho kubalekile ukuthi uthembe umuntu wasekhaya or uthembe itshe kuphela. So Blaqlife TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje, nibe nosuku oluhle, siyanithanda.